Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele qamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kaShaka ngemanzi ngesaba ukuthi uShaka. uShaka kuyinkosi yasemashobeni. Ake ngikhuleke bafowethu umhlaba wonke. Nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuwukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfokambanjwa uKhathini uMagutsha ngumlanjwana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo umdumo kaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhojo wobafowethu phela kulona ihlazo ukukhulela komalume bakho akulona ihlazo uyaba inkosi uzalelwe komalume bakho ungumlanjwana abantu abayiyeke lento yokuzenyeza ngokuba semagcekeni akomalume babo uma uzalwa intombi usukuyingane kaMkhulu nogogo uma uzalwa intombi ubaba wakho umkhulu wakho umama wakho ugogo wakho sithi sizulu sakithi inyoni ishayelwa abakhulu sibuye sithi ibambela umniniyo noma ngabe yiliphi icala elenziwa ingane akulona lengane kodwa elomzali ozala ingane yenza icala ake ngicaphune kancane lapha encwadini kaShembe izihlabelelo zamaNazaretha eyiyona ncwadi ke mina ngikholelwa kakhulu kuyona iBhayibheli angikholelwa ke mina kulona nengisabatha nabo bayazi abangifundisi futhi mina lona angilithandi nje iBhayibheli mina ngithanda izihlabelelo zamaNazaretha ezabhalwa uShembe uyabona uma ufunda lapha kumthandazo weSabatha ngiyalikhohlwa ivesi ukuthi liphi kodwa khona umbhalo ofakazela lento ekade ngisho ukuthi ibambela umniniyo uthi uShembe mebhala laphana kumthandazo weSabatha uthi indoda oyinhloko yendlu yakho fundisa indodana yakho ukuhlonipha wena mzali wayo nonina wayo ukuze igazi lesono songahloniphi kwayo abazali bayo singabizwa phezulu kwakho okukhomba ngokusobala ukuthi ingane mayenza icala emathongweni lelo cala kulona lengane kodwa lelo cala icala lomzali kubalekile ke kuthina abazali ukuthi sizifundise kahle izingane zethu ukuze ukona kwazo kungeke kube yicala elokwehlela thina sigcine sigwetshwa okhokho bethu ngenxa yezingane zethu esihlulekile ukuzifundisa makufanele sizishaye ingane kubalekile ukuthi sizishaye mawufunda incwadi uyokhuluza ukhokhoba kubhaliwe kwakhulunywa ngokubaleka kokuyishaya ingane ukuthi kubaleke kangakanani la ngikhona ke kodwa bafowethu ngekutheni uma umlanjwana uma uyinsizwa uzalwa intombi uzalelwa komalume bakho angakuhluphi lokho ukuthi ukomalume bakho hlala unethezeke komalume bakho ukuzalwa kwakho bafowethu ukuzalwa komuntu kujulile kakhulu ukuzalwa kwakho uzothola ukuthi kungamaqhinga abantu abadala wena uzokubona kuyiphuthu ukuba kwakho komalume bakho kanti akulona iphuthu ukuba kwakho komalume bakho kodwa kuyizinhlelo zabantu abadala mawufunda incwadi esihloko sithi indlela yesintu kukhona la silobe khona ngokuzalwa nokuzaleka komuntu sikhombisa ukujula okuzaleka komuntu ikhona ke lencwadi bafowethu njengamanje sinekhombo iyona indlela yesintu namavahla abahlosile 750 uma sokuthumelela zona zizombili ngamafuphi uthenga indlela yesintu yodwa ngoba iyona yo750 uthola incwadi esihloko sithi amavahla abahlosile ibhantsela yona uma bafowethu uzalelwe komalume akungakuhluphi lokho abantu abaningi bazithola bethatha inkomo zakomalume bazo behlawulela oyise babo belekelela oyise babo kuba babahlenge uyabona uma wenza njalo okwazi ukuthi uzifaka isichitho ethongweni lakomalume
lona elikukhulisile lakugona uyaziqhatha nalo. Uyabona mina njengoba ngingaka angikwazi ukuthi ngizozikhipha komalume bami. Angikwazi futhi ukuthi kufanele ngilekelele ubaba ongizalayo ngithathe inkomo ngizinikena ngidelela ithongo la komalume. Nayi into ebaluleke kakhulu. Masifika kumfanekiso oqoshe wokuqala lona engenze kona isithembiso sokuthi ngizobuya ngizoyihlahlela ukuthi uma uganwe komalume bakho wasinelwa nje impela ngokuphelele waqholisa lo muntu lona uselobole waqeda komalume bakhe okusela ukuthi kulanda umakoti. Kodwa umakoti engakalandwa engakasinelwa bengakasine sigcawini wavele wafika uyise. Wafika wenza yonke into uyise. Wenza yonke into uzohlenga indoda enganganami namazinya u32 esiganiwe yazala abantwana komalume bayo. Ukhumbule ukuthi njengoba uganwa komalume bakho uthema uganwe ngokuphelele waqholisa ngekathi umqholisa lomfazi okuganayo umswane wenkomo aqholiswe ngayo wagqitshwe esibayeni sakomalume bakho. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi ithuna lakhe likomalume bakho njenganomfazi wakomalume bakho. Nenyongo futhi athelwe ngayo inyongo yakomalume bakhe, inyongo yasemsamo wakomalume bakho. Izinkomo umlobole ngazo zinkomo zakomalume bakho njengoba wathi mawushisa impepho uphuma waphumela khona komalume bakho. Asibuye futhi size kulo selobole waqeda. Ulobole ngenkomo zakomalume bakho. Noma uyihlo angakuhlenga usuqedile ukulobola komalume. Kodwa umgcaco wakho kufanele uwenzele komalume bakho. Ngoba lo mfazi lo omlobolayo umfazi omphiwe komalume bakho akuyena umfazi wakini. Njengoba nawe insizwa usuganiwe ngokuphelele lo mfazi wakomalume bakho nangokumbuzo omkhulu nekuyiwona obaluleke kakhulu ukuthi kwenzakalani kulomuntu othola ukuthi uselobole waqeda komalume bakhe waphinde waganwa komalume bakhe. Ungabe kufanele yini akhishwe komalume ngoba phela ubaba usekwenze konke? Kubalekile ukuthi niyithole lencwadi le indlela yesintu bafowethu. Balekile kakhulu. Inganekwana siyibhali thina ukuthi kwakhona uThemba wenza njena sibhalela ubumnandi nje inganekwana asiyibhali leyo nto. Kodwa sibhala into efundisa umuntu lehloko lese engikhuluma ngaso sibhalile ngaso laphana. Uyabona umuntu okesimene esinjalo uma kuwukuthi nje kufika ubaba wakho manje uyakuhlenga kodwa manje usuganiwe komalume bakho okanye usulobolile akufanele wena ukhishwe komalume. Into yakhe idinga isisoko esikhulu. Akufanele ukhishwe komalume. Masibhala kwindlela yesintu sithe lo umuntu ofana nalo kufanele akhishwe ngopotsho angakhishwa ngesango. Sikwenza kanjani lokho? Kufanele ukuthi ithongo la komalume bakho balenzele caca ukuthi abakhiphi komalume. Kodwa bakunika igunya nemvumo yokuthi uhambe emsamo wakini uyothetha amacala khona okhokho bakho bakini nomkhulu bakho bakini abafisa ukuthi ubalungisele wona. Hayi ukuthi sizokukhipha. Lapho kindaba abafowethu ibasolimini imbuzi bakhona imbuzi. Kodwa kufanele ukuthi lento mayenziwa umndeni uqala uhlale phansi kuqala bese uyikhuluma le ndaba ukuthi lo mntwana lo ubeseganiwe le ekhaya. Njengoba kade seganiwe le ekhaya umakoti ungowa le ekhaya. Yena njengoba ubaba wakhe sefikile wazokwenza yonke into. Lo mntwana ngeke size simkhiphe ngoba uyingane yale ekhaya njengoba azalelwe le ekhaya uyingane yale ekhaya. Okufanele kwenzeke ukuthi thina emsamo simcelele kubantu abadala bale ekhaya ukuthi ahamba aye kubo. Bafike kubo nakhona bamemukele bamfake emsamo wakhona. Kodwa mabemfaka emsamo wakhona kusho ukuthi uyophelela khona ngoba yena uyingane yale ekhaya uzalelwe le ekhaya.
Into eyenzakalayo manje kulinganiswa lamathongo womabili, ithongo lakomalume bakho nethongo lakini. Liyabikela ithongo lakomalume ukuthi asimkhiphe umntwana. Kodwa siyamnika igunya nemvume yokuthi izinto ezithinta umsamo wako bakwazi ukuthi azenze. Nebalo omalume bayo bese bekukhipha ngopoto behamba nalomkhono wembuzi. Mawufika ngaleni ekhaya ubaba naye kubalekile ukuthi akucacise lokuthi nayi ingane ngihambile ngako malume bayo ngayakokhokha ebekufanele ngikukhokhe, ngiyamemukela umntwana kulamagceke, ngiyamfaka kulomsamo walekhaya. Ngiyacela ke nina bakosibanibani ebiza isibongo sakho ubaba okuwukuthi bambisanani nabako malume bakhe, njengoba ekhulele komalume bakhe kwazi ukubuya ganwa eganelwa komalume bakhe. Ngiyacela ukuthi uma kufanele ahamba aye komalume bakhe aye kunkosikazi wakhe ayogcina nezinto zakomalume bakhe, ningabi nankinga, sebenzisanani ngokubambisana nani nina bale ekhaya. Uma nifisa ukuthi nani nivusele umuzi wenu uyokwenza lokho. Awubike nonkosikazi oyedwa mawukesimeni sinjalo ukuthi ubaba wakho ukuhlengile usuganiwe komalume. Kufanele wazi wena wesifazane omganile umuntu onjalo ukuthi ubaba wakhe njengoba eselungisa izinto vele laphana esibongweni sakubo ukhona unkosikazi wakhona ozofunwa amakhehla kubo. Wena ungowabo kamalume wakhe, awuyena unkosikazi wakubo, usazomthatha unkosikazi wakubo. Kanjalo naye lo othola ukuthi uselobolile waqeda, naye ukhishwa ngendlela efanayo, ukhishwa ngopoto. Kodwa kuqale kube khona inhlambuluko okuqala lento ikhulunywe ukuthi njengoba umntwana eselobole waqede lobolela lekhaya, umakoti ungowale ekhaya. Kodwa siyamnika igunya nemvume yokwenza izinto zakubo, siyamnika ukuthi ahambe aye kubo, angene emsamo wakubo. Amacala abantu abadala bazofuna ukuthi awathethe akubo, akwazi ukuthi awathethe. Bese nawe uyaphuma nawe uyahamba uyakubo, afike emukelwe kubo. Bese kuphinde kuyabikwa futhi kubo ukuthi lo mntwana komalume bakhe ubese lobole waqeda. Kodwa ngeke asinelwe le ekhaya ngoba ulobolelwe ngenkomo zakomalume bakhe. Lo mfazi ungoba omalume bakhe uyobe sebika esibongweni sakubo ukuthi uyahamba uya komalume bakhe. Uma efika komalume bakhe ilapho ke la umakoti abathi mase bemlethela yena asinelwe khona komalume bakhe, angasinelwa kubo. Yebo bafowethu, yabona akudlalwa. Abantu abaningi ke ukubeze bebakhohlisa abantu ethi hayi mawuzalile komalume uzoganwa komalume, kodwa masifike esigcawini bese sikunikeza isibongo sakini. Yamqhatha yamqeda lo muntu. Mawulobole ngenkomo zakomalume bakho lo mfazi loyo owakomalume bakho, mina ngikhathana noma ningalanda mhlambe ikhehle elithile nililethe la lifike liyiphikise lento engiyisho. Mina ngizolanda abantu mina abashawe yileyo nto ngabasiza bayixazulula leyo nto. Angikhulumi mina indaba enganekwane, mina ngikhuluma ngento ephathekayo, ngikhuluma ngomuntu mina othola ukuthi imshayile leyo nto wafika sahlala phansi sayilungisa iyaqonda. Awukwazi ukuthi uzolobola ukomalume bakho bese uthona umakoti uzohamba ayosina kini. Uyaziqhatha uyaziqeda lapha, ngafeba ngisho ukufeba. Abantwana ningavele ningabatholi. Ulobole komalume bese uhambe wena uthi uyosina kini, ayenziwa leyo nto. Ukhumbule ukuthi ngenkathi komalume bakho beshisa impepho ukuthi wena abakhongi bayaphuma kocelwa endaweni ethile, nalapho la uyocela khona bafika bashisa impepho ukuthi nazi inkomo zakwasibanibani. Uma manje sekuzovele kuqhamuke manje udwendwe sebeyiguqula manje ekhweni lakho, sebethi manje udwendwe liyaphuma le ndaweni ethile, abantu abadala kungalotsholwe kuleyo ndawo ngoba phela basuke bengalobole labo bantu. Bafowethu, ayangawageqa amagula ngoba ngemuki nayo incwadi indlela yesintu. Mawufuna ukwazi kabanzi ngalento esiyikhulumayo nangokukhishwa ngopoto, zitholele yona indlela yesintu izokuthatha ikubeke. Niyeke bafowethu lento ongazithengi incwadi na indlela yesintu izokuthatha ikubeke. Awukwazi ke bafowethu ukuthi uzolobola komalume bakho ubaba wakhe akuhlenge bese uthi wena uyosina kini. Phambanisa into zakho yaziqeda nya. Kodwa into ekufanele ukuthi yenze kona kufanele ubalance manje, uyabona? Uzoba ngapha nangapha. Into enjalo iyenzeka, uyakwazi ukube emsamo emibili. Ungabozwa abantu bekuphuphela.
uyakwazi ukuthi ube semsamo wakini nasemsamo wakomalume bakho uma amathongo akuwe ehlanganisiwe ngalendlela esiyikhulumayo. Sengizophetha. Kunomuntu othola ukuthi akakaganwa, akakaloboli futhi, kodwa ubaba wakhe besamhlenge. Lo muntu lo into ekufanele ukuthi ayenze, okubalekile akufanele aphume komalume bakhe engabonganga. Uma esebongile komalume, uyakhishwa ke lo muntu onjalo. Akhishwe komalume emukelwe ngapha, angene emsamo wakubo. Uma esefuna ukuganwa lo muntu, abakhongi bazophumela kubo. Uyosinelwa kubo esibongweni sikayise. Ngoba yena kade engakalobo. Kodwa uma esevusa umuzi kayise wakhe, lo muntu lo kuyamphoqa ukuthi egcekeni lomuzi kayise kube khona indlu yakomalume. Hayi angawageqa amagula. Zikhona incwadi esizibhalile. Ngiyacela ukuthi niwuthathe lo mfanekiso oqoshiwe siwudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Uma kuukuthi lenkulumo awuyizwa kahle, mhlambe kukhona la usala khona, nazi inombolo. Sishayele ufike emphelandaba sizohlala phansi sikuchushise. Nangocingo siyakwazi ukuthi sixhumane. Uyawenza ama-appointment. Uma ufike emphelandaba sizohlala phansi ku-300 rand. Sihlala isikhathi esiyi-hour. Uma kuukuthi ufuna sikhuluma ocingweni, isikhathi esiwu-30 minutes kuba u-350, esiyi-hour kuba u-450, ukuze sikwazi ukuthi sikunike kahle isikhathi sakho uma ukude sikhulume nawe ocingweni. Nencwadi zethu-ke bafowethu zikhona 4, kodwa njengamanje sine-combo egijima ngespecial 750, indlela yesintu ekuyincwadi ethi entsha kanjalo namava ahlabahlosini. Asuthathe kumfanekiso oqoshiwe siwudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga.